Ngithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala before you start your day bamba sengiyavala. Sivala ngeverse namhlanje John chapter 19 verse 30. So when Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." Ngicela ukuyivala ngaleli verse namhlanje washo nje uJesu amagama amathathu, "It is finished." Amazi awasho esiphambanweni after uJesu sebonile ukuthi yonke into akade izele emhlabeni ezofela abantu emabuyisela endaweni kaNkulunkulu ebalahlekele ngesikhathi bedla isono sewufezile umsebenzi akazowenza wase wamemeza ngaleli izwi elikhulu wathi it is finished, sekufeziwe lokhu akade ezokwenza. Abafunda iBhayibheli nama theologians athi leli gama lithi it is finished, it is translated from the Greek word elisho ukuthi tetelestai, okungukusho ukuthi lalisetshenziswa ngesikhathi kwenziwa ama business transaction mangokuthi umuntu othile kade kweleta isikweleti esithile wasikhokha wase wasiqeda bese kubhalwa ukuthi tetelestai, okungukuthi sesiphelile isikweleti akade naso. Njengoba uJesu wayethi it is finished, wayesho ukuthi isikweletu nathi ebesinaso sokuthi sihlukene noNkulunkulu, ukuthi sinesono, ukuthi besingabhekeki ngonxa yokuba besihlukene noNkulunkulu, usesikhokhele ngoba kwakufanele kube yithi esifa esiphambanweni. Ngakho uthi tetelestai, it is finished, the price has been paid in full. Wayebhalelwa isitembu umuntu uma esesikhokhile sonke isikweletu abe naso sekhokhe waqeda bese kuthiwa tetelestai, it is finished. Nawe namhlanje icala lakho likhokhiwe, isikweletu sakho sikhokhiwe ngesikhathi uJesu lengesiphambanweni wayekhokha onke amacala akho, wayekhokha onke amahlazo akho, wayekhokhela zonke izono zakho, sekuphelile angeke usathwala amacala athile. Tetelestai, it was paid in full. Leli gama futhi lithi tetelestai, it was also used uma kuukuthi khona umuntu okade edonsa isigwebo eside kuthi mayeseqedile isigwebo sakhe bese kubhalwa kuyena egameni lakhe ukuthi tetelestai, okungukuthi ke isigwebo sakhe ebesidonsa for years sesifike emaphethelweni okuthi sesiqediwe sekuphelile. It is finished ngesigwebo akade sidomba akade sidonsa. Nathi bekumele sigwetshwe isono, bekumele sigwetshwe ngezono zethu, bekumele sigwetshwe ngamacala ethu, kodwa wathi uJesu thina ngeke singene manje sigwetshwe, kodwa uye ozoma endaweni yethu. Mayethi ke it is finished ukusho ukuthi isigwebo okumele sisidonse nokuhlupheka bekumele sekuhlupheke sekufeziwe, usekwenzile, usegwetshwe on our behalf. Ngakho tetelestai, it is finished. Onke amacala besinawo asekhokheliwe, onke amahlaze besinawo asekhokheliwe. Wayesho njalo uJesu ememeza esiphambanweni ethi it is finished. Wamemeza kanjalo kwavuleka nesihenqo sethempeli ngoba sasingenayo access yokungena in the holy of holies. Kwakudingeka ukuthi kube khona umpriest ozongena bese yosikhulekela on our behalf, kodwa ngesikhathi it is finished wayesho ukuthi sesinawo namagunya okuyingenela in the holy of holies ngoba isihenqo sethempeli sadabuka phakathi savuleka saba ne-access yongena. Wathi uJesu sekufeziwe, it is finished. Nawe yonke into oyifunayo noyidingayo ngesikhathi lengesiphambanweni uJesu wayesho ukuthi useyikhokhele, it has been paid in full. Tetelestai, it is finished. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.